wangitanele lo msize lo uphethe wangishaya ngawo la etafunweni la wangishaya kathathu etafunweni okwesithathu sengishaya wasibuyele emuva intayiso nje ngomvimbo wesithathu angishaya ngawo wasibuyele emuva yabonga ngoba esibuyele emuva kanti mina ngala angisaphaphama sengiyaphaphamisa sebeqedile ukungishaya operation yonke into yonke into basebeqedile ukungenza sekufanele ngiphaphame ngala siyona ngasaphaphami sengithule ngiyaphaphama inhloko kukhona ngisenemshini lekubuswa ngayo umuntu mesefile bezama ukungivusa ngingavuki kodwa sisingoma ugogo yena lo wangivusa ngazi ngala bese ngiphamba ngamitane uvuka kwami ngala ukubuya komoya umoya masuphumile kubuhlungu umoya kubuhlungu ngale ndlela ukuthi angazi ngiyachaza kanjani ubuhlungu bomoya masukuthi bathi usuphumile umoya mawubuya indlela engakwenzeka ngayo kuba ngazi uyaphuma again kanti la ubuya khona indlela kuba buhlungu ngakhona ngoba ngagcina nje ngibuye ngithi emva kalokho ngaphinde ngaqhuleka ngalala phansi ngimala la ngoba ngahlinzwa wahlinzwa lapho kanti kwenzakalani awusithatha usibeke nje somphakathi ukuthi uzube njalo entanyeni kwakade kwenzakalani uze kufike kuthina nohlenzo ngangade ngijoba omunye base engijobiwe ingangimixini crystal so kwakudetinile engijoba wona so ngoba ngijoba lesame ngijoba ngawuza ngijoba ngesikhathi sewufaka basi ngeze ukuthi indlela ongena ngayo ngasungene baze baphuma futhi ngale kwawo umsambo basi ngaphinde ngithi sino mhlambe nje into mhlawumbe ngena kuwona umsambo noma yabo basi ngalesikhathi esephusha kwasisa kakhulu yabo lonto because ngoba kusisa kakhulu that means icishelela ngaphandle komthambo yabo lonto so ngambamba ngabo lonto ngambamba kakhulu ngamshela amasayini ukuthi akame yabo lonto wami wasebuza indaba ngamtshela singeke uyashisa like kakhulu kusisa ngaphezulu kokusisa lokho ukuthi uzwe ikristiyani lokho kujwayelekile sikujwayele yabo lonto base nayi into ejwayelekile leyo amanje because mangidonsa igazi langena yabo lonto basi masiphusha yashisa kakhulu yonke le eyayistage yabo so nami ngayitshela ukuthi and ithiki le sikushisa kanje yabo so wasena endleleni ephusha one way ngoba ephumisa ngitshela ngiphushe one way aqede straight yabo kanti ngaleso sikhathi ila khona ichisekela khona ngaphandle ngobe elo ephusha ngoba ephusha nje ngingena kumele ngiyahayiza ngaleso sikhathi baze abantu bamphebeza bongazi bamphebeza nje yabo lonto bamtshela bambamba isandla umunye impesi ukuthi akangiyeke yabo lonto angabe ngisaqhubeka ngizobe vele seqedile umsobo lapha kwasala 5 minutes lapha engizobeni yabo lapho ngimtshela ngahayiza ikhanda lonke ikhanda lasisa kwangazuthi umlilo kwangazuthi ilahle yabo ikhanda kwangazuthi yilahle fakele ilahle phakathi la kumina ihlanya ngisamehla babomvu amehla abantu baseyibona amehla kamjana babomvu amehla wangazuthi ibonga sihlanya lapha wangazuthi ngabelwa ingqondo emva kalokho ngiphula ngazuthi ngashayiswa imoto ikhanda ngazuthi khona nje into engangishaya kakhulu ekhanda lento le buhlungu lobe ngibizwayo kuphela emva kalokho angazi ngazumekiswa yini ngoba sabantu nje ngangilwa into engangiyenza ngangasayikhumbuli ngangasazi singenzani basi nebesebengicela basingalwa ngala ngifuna ukuyongena lapha emasikani khona indawo ke eyayumpula nje yabo lonto enamanzi la sasika khona amanzi okugeza yabo abanye begeza khona amantombazane engagezi khona yabo ngokuthi ake ngebhakede kuphela yabo abafana phela begeza khona so ngafuna ukuyongena khona ngibela ukuthi ngiyongena khona lapha debe ikhandela sisa ngakhona yabo ngifuna ukuyofaka ikhanda lami khona abantu futhi bengivimba basi ngagcine ngiwa ukuwa kwami futhi ngasheka kabuhlungu ekhanda phansi
ngoba ngasheka ngathula semsame futhi ngaquleka but simele ngizwa still ngiyaphefumula yabo rice yabo lonto ukuthi nje ngaquleka la ngaphaphama khona ngaphaphamiswa ubuhlungu balento mengisi ngiyaphaphama abantu sebesuswa yini nabo angakayiboni mina ngisesibukweni abantu sebesuswa ukuthi isikhukhumele vele already lento le yayizwe lonto go one day ngathi ngiphaphamiswa ubuhlungu ngisahayisiswa ubuhlungu ngiphaphama yo babengibamba kabangani bami-ke konalethi nabusi yabo ngingavuki yabo lonto ngathi yini sengisehleli isibuko unalethi ngiyibuka uma ngiyibuka ha sekuyiphapamuzi elikhulu selikhulu iphapamuzi yacwebezela yacwebezela inyama yo kwamjani kwangathi ngiyaquleka okwesibili lapho ngoba ngithi singaquleka futhi okwesibili ngaquleka futhi lapho okwesibili bangizama ungiphapamise ngamanzi ngaze ngaphaphama yabo leyo nto engakhala ubuhlungu indlela obuhlungu ngakhona leya nto ngakhala sapho leya nto yangiphasa iqumbane iba how many days iqumbane kube yinto sapho esonto yabo lonto sometimes futhi ingabi isonto kube 3 days 4 days yabo leyo nto siyaqhuma yabo kodwa mozo sesihambe-ke nawe eklinikhi yabo leyo nto so mina i-cathedral angikholelwa kuyona i-cathedral lesisibhedlela lesi salaso sikhosini yabo ngoba iy'nhleni ngasinazo yabo leyo nto kodwa ngaya kusona yabo uma ngifika khona bafike khona ayibone loya sister loyana yabo iqumbane yami athi ene liqumbane le akuyona iqumbane abangayitreat-a khona yabo leyo nto iqumbane ethi ukuthi ngihambe ngiye esibhedlela yabo leyo nto ngoba liqumbane le ayibonakali indawo ekhombisayo ukuthi izoqhumelaphi izoyiqhumaphi yabo leyo nto kephi la ekuzophuma ngakhona ubomba kubonakali sometimes maybe izoqhumela ngaphakathi noma kanti usho into eyiyona iqiniso izoqhumela ngaphakathi so bangibhalele incwadi ukuthi kumele ngihambe ngekingedwazi ngale ungake sibhemayo-ke imithanicasazi ngabona nje ekingedwazi yokukude kabi yabo leyo nto hhayi ngibuyele emasikani mina ngiyidlalele emasikani ngingayibhezi ngisuka leyo ncwadi leyo yabo ngoba bangiphusa ngesinye ispray esibandayo lesi spray lesi senza suthi siqeda iy'nhlungu angazi senzani kodwa nje iy'nhlungu angiyizwanga nje ngalelo langa yabo nje iy'nhlungu nje angangazizwa kodwa manje into esingona kakhulu ngiyabhema ngisiwe ngaphusi ngethiki ngisethweba kona kungenza kona ngingabuzi ubuhlungu uma ngiqala ngizwa ubuhlungu ngithane ngijobe ubuhlungu buyaphela uma ngiqala mase ngizwa ubuhlungu hawu ngithane ngijobe ngase ngizwa ngayo nje ukuthi manje sifanele ngijobeke uma isibuhlungu sengiyazi sifanele ngijobe yabona ilokhu ikhula-ke ilokhu ikhula manje ngagcina sengizwa ngaphakathi uma ngiyithinta ngizwa ngathi njengasigcwele impesu yabo impesu uma ihlele endaweni eyodwa ziminyene kanje ngizwa uma ngithinta kanje ngithi nomunye ngizwa ngathi kunezinto ey'ningi phakathi zithi yona into engidanisa kakhulu-ke leyo hala ngamemeza ngasi ngeke ngingena leti khona into engekho right la ngaphakathi ngale ngisengibulile noma engikhona iy'mpesu laphakathi kwase amandla zikho iy'mpesu la ngaphakathi ngise ngangithinta yabo angithinte naye yabo lonto angifila ngizasaya kuzona iy'mpesu lezi amandla ubomvu lobo bulaphakathi suthi lobo ubomvu lobo angazi bamaganqala suthi bamahlulu mhlampe yabo lonto ibona lobo benza kube buhlungu yabo lonto kusise ngaphakathi yabo lento fanele uyele esibhedlela kusa-early yabo ngoba yena nedwa ifuna siye ngalelo langa lelo ekingedwasi yabo lonto ngambalekela ngamcrossa siyabantu esizoqaqwa ekuseni sibheme kahle ngoba ngisho nemafeyiso lesibhema kuyona yaze yakhipha iwunga ukuthi sibheme mina naye nemali ukuthi sigibele ukuya nokubuya 40 randi yabo lonto sisiye sibuye uma ukuthi ngiyabuyisa uma ukuthi ngibuye mina ngiyasala abuye yedwa hawu ngase nje nalethi siyayidlela leyo mali nangimpela nayo nalethi-ke ngewunga phela nesiko siyakuthanda i-drugs siyayibhema imali ebuye iphuzi hhayi ngilale malume kuye ngokuhlwa ayizisho iy'nhlungu ngiba sengiyabhema-ke manje akusafuni iy'nhlungu ayisapheli nhlobo-ke manje noma sengibhemile kuba ngasuthi ngiyifaka mona-ke manje iy'nhlungu noma sengibhemile angisafuni kwayiyona-ke manje iwunga le sebusuku manje ayikho into engizoyenza ngeke ngikwazi ukuthi ngedwa sebusuku
yona nalethi ngesiwanisho nalethi akekho hambe nomuntu wakhe sihambe nomuntu wakhe uyolala ngilelela nabanye abantu uyabona yonke abanye abangani bami nabo kodwa nje bale namadoda abo sabe maNkulunkulu wami ngizoyenzani le ngizokwenza njani ngivuke malume ngithe singantanta ngahamba kwaze kwasa inhlungu ngahamba kwaze kwasa ngoba kwakuthi ngasime ngihleli phansi ngihlele engubeni ngise inhlungile engangizizwa khona kakhulu kodwa mengizohamba ngisukume ngihambe yabo ngihambe ngikhala kanjalo inhlungu yabo lonto ngahamba kwaze kwasa ngangalala babona ngami nje ekuseni nje ngiqhamuka sekuyisikhathi seqaqa ngoba lo muntu ebesibhemekeni befike ekuseni early ngabo 4 befika nje early ngabo 4 nje usefikile emasikani uzoqaqisa abantu ngoba benama-customer amaningi yabo lo nto bekuthi kushaye 7 nje ama-customer abhena akaqeda ukuqaqisa abantu kodwa sekushela abancane kodwa nje wayefika early nama-customer amaningi angiyibhemanga ngisho iqaqa yami malume ngalelo langa ngagcina ngokuyisasha iqaqa yami kwamalokugibela leyo angitshelanga kuloku side ngamedane ngihamba ngey'nyawo angitshelanga muntu ngamedane nje inhliziyo yami yase nje angingatsheli muntu angihambe ngedwa ngahamba ngey'nyawo angazi ngafika kanjani ngingedwa kodwa ngafika indlela engasesa ngayo indlela engangihamba ngayo indlela ngoba ngihamba ngiyakhala ngiyahayiza ngisho abantu bayaqaleka kusindaba bayangimisa abantu bayabuza usinkinga ikuphi yini kwenze njani mntanami ngimbozile vele ngisababona ukuthi yini into engikhalisayo yabo leyo nto kube kuthiwa babebona babengeke baze bangibuze showcase ukuthi ngikhaliswa yini ngimbozile ngiyivalile ngihambe ngiyakhala iyabila yabo indlela enza ngayo awema umuntu nje ongaseduze kwami angisukele ngingamqabula ngimlumele ukuthi lobo buhlungu lobo bula ngifisa ngishithe ngilume kakhulu into ngihlipinize ngathi ngifika nje ekinga edwasi ngingena nje reception yakhona ngisusa isikhafu kanje yo ama-security amedana lagxuma lela security seyibo yibo yona nganini lisuke lingibamba kanje ngoba ngase ngiphelelwa amandla ke sengifike ekinga edwasi egeshini yakhona ngase ngiphelelwa amandla ngamedane ngahlala phansi yezwe ngisimelela security lana labuya nelukhuzana ne-wheelchair lase ngisukume ngizama ngigibele ku-wheelchair ngasukuma ngazama angisenamandla angisenalutho plus angikwazi ukudla ukurayisi ngiphuza amahewu yabo ngiphuza amanzi ukudla nje bengingadli hlobo ngoba ukudla bengehli ukudla nje eqinile bengayidli into eqinile ngoba ngisuka yona into ephuzwayo nayo biyehla kabuhlungu mehla kufanele ngidle ngigwinye nje kahle ngiyabe indlela yokuthi ubuhlungu ngingabuzwa yabona so nje eyibo ngase ngiluze ngishiweight lapha ngingadli amanzi anganawo amanzi ngiwaphuza nje amanzi yabona namahewu nawo ngiwaphuza nje amahewu amahewu azothenga amanzi beze kube ntambama amahewu mhlawumbe ngisawaphuze nje kabili noma kathathu yabona nto ngigolozela ukudla uphuza amahewu ngoba ubuhlungu engangibuzwa ngase nje bengibona nje loya dokotela oqala wangibona lapha wayekangiswe loya mfana wayephukile lapha embhedeni wamnika stress wasicela ukuthi kubizwe omunye unesi asenza yena azongiqhubekela vele useqedile into ajenza kuyena wabephusha uma kumina nadokotela bendiye wabebuza ukusebe wabegoba kumina kanje yayizwa leyo nto wabengiphakamisa yabona nto engithinta esikanje ngambona enikile ikhanda udokotela tshela isekhulisa ukuthi alimlandele ngisabe maNkulunkulu wami kanti kwenzakalani ngiyinto enjani inkulu yini kanti le nto le yabo mina yabona sengiqala ukuthi lo dokotela ngamchazela ukuthi inkinga yini le yabo leyo nto but ufike wangishintsha wathi wanikile ikhanda wangibuke bakalokhu wathi isecurity alimlandele nami hhayi yabo leyo nto isecurity nalo lokhu lingibuza la ngemuva yini sisi wami kwenzakalani la ngemqaleni wakho yini iyakuthinta noma yakuhamba yabo leyo nto angikhuluma ngifuna ukuphendulele isecurity leli ngithule nginikile ikhanda yabo leyo nto lise sisi wami yabo lento yakho le ngeke ibu kwenzakalani kanti yazi yena oqala ufika unalento le kodwa hhayi nje siyaqala ukuyibona nje sihlezi sibabona abantu befika abangangani laba ababhekane nabo befika nalezi zinto emqaleni kodwa ekho sewakafike nikanje yabo lento ngasi ngiyinkukhu yabona ayibo iqhamuza nje lithe
yabo ubomvu lokhu sekuqhoshile manje yabo amagqamgqam aphakathi aseqala ngisho ukubonakala yabona indlela okwase ukukhuphumele ngayo ucebezela ngayo lento le iyayisiza ukuqhuma kodwa ayengeke iqhumele ngaphandle ngoba yayingekho imvubo yabo ekhombisayo ukuthi masiqhumile njengethumba izophuma apho ubomvu yayizoqhumela ngaphakathi and uqhuma kwayo ngaphakathi ngangizosona mase sola dokotela ukuthi uqhuma kwayo ngaphakathi ngangizosona because upoison wawuzochisekela wonke kumina la ngaphakathi and ngangizoyibona ngishintsha ngangizoqala ngibe ngathi ngiba green mase uthi ngangizoba green ngibona ngiba green ubuso bonke ngizoqala ngizoqala ngisona kodwa zikusukela from ekhanda kugcina la emqaleni ngangizobhala ngibe green wathi nje yabona masubona usuphephule wazi ukusemba kwaloyo phephule nje uyashona ngangabhilivi kuseyibo cishe ngafa wathi nje wenze kahle ngoba ngisasa ehamba namisona namle yena bajika baya kwenye indawo batshela security sabe ngifaka ngazi-ke kule ndawo ICU kanjani ngoba ngaphe ngafaka kwenye room nje lapha nombhedi phana nendawo yabo leya mbhedi umshinje kwayiwona yabo lo muntu ngagibeliswa kona unamabhandi yabo lo muntu bangifaka amabhandi bangibopha ngala ney'nyawo bopha ney'nyawo nelinye ibhandi futhi elihamba la leli bhandi nalo ngaboswa ngalo-ke leli bhandi leli yabo elibamba ikhanda ukuthi ikhanda lami suthi linganyakazi nje libe still yabo ukuze masebenza noma yini ngingabathikabezi yabo and leya nto engibambe ngqi ukuthi ngangakwazi ngisho umuva ngisona kancane engibambe ngqi plus mina ngigwala-ke ngiyawusaba umjovo ngiyabusaba nje yabona lento ebuhlungu nje ukusika nje yabona lento ngerezi ukwenza ngiyakusaba ngigwala ngoba baqala bangibuza ukuthi ngiyayisaba yini ukujoba nani ngamtshela sengikisaba ngabe ukujoba mina ngiyajoba impela kodwa nje ukujoba ngiyakusaba ingoba phela ngiyajoba ngoba ngiyabhemiwe futhi nenalithi le esijoba ngayo la esibhedlela ayifani nenalithi le esijoba ngayo ngemjobo esibhema ngayo so nje yawo ngiyakhumbula ukuthi ngiyagcina nginalesi embhedeni ngivalelwe kanje kanti lo dokotela usayobiza abanye odokotela bamadoda abawu-2 yabona lonto basi bebuya nje ngabona ngabo bengena bengena bangena nje namadoda la baqonda kumina ngqo emqaleni enye imngala yena lesisu umngala wendiye yabona lonto basekubona nesweyedwa ulapha yawumile lapha uvala kwasiwa vala umnyango wavula ilo air conditioner yabona lonto adonsela into ewugesi kanje ibheke ngakumina semehlweni kanje yabona lonto bayangibuka-ke la emqaleni and ngoba bengibuka la emqaleni kunento engasiyi-TV enkulu nje yabona lonto isombe iyakhombisa iyangikhombisa mina ngiyavela la emqaleni yabona lonto ngiyabona imino yabe ngisitha la emqaleni yabona lonto ngiyabeza phela ngoba English ngiyayizwa uyasho udokotela ukuthi lo wajova lo nga-something yabona lonto basi ukuthi yini into le ajoba ngayo asibuzeni kuyena ukuthi yini le yayimixe mhlawumbe ajoba ngayo suke ngibuza kwentombazane ukuthi umkhwanazi what did you do yabo lonto in your neck yabo lonto what happened yabo so ngibachazela istori sino bengade ngijoba yabo lonto so lo muntu bengijoba I think wangijoba wangigeza yabo lonto ithik iwunga wangijoba yona wayigeza ngiyacabanga ngangayibali ithiki lapho wayesesi lo munye indoda bathi no it can't be i-Halloween yodwa la ayiyona i-Halloween yodwa le ukuba i-Halloween yodwa ngabe akukho nje yabona yonto so I must tell them the truth yabona yonto ngizoqhubeka ngiqamba amanga ngize ngisizakale yabona yonto because lento le i-serious yabona yonto etsele ngemuza etsela lo wenziwe ukuthi umtshela ukuthi i-serious lento le yabona yonto akamusa usiqambela amanga sodokotela sifuna ukwenza umsebenzi wethu yabona yonto because akuyona i-Halloween yodwa le there's something else yabona yonto ayijoba ngayamikisa nayo fine vele Halloween nayo ikhona kodwa lento le sifuna ukwazi into ayimikisa nayo bathe ngakaqedi nje ukukhuluma nayo le ndoda ngisuke ngisi i-crystal I mixed with the crystal abantwana baphendula bengibuka basi we mix with what ngathi I mixed with the crystal meth yo wanikini ikhanda lo muntu dokotela basi yo
you children, why are you killing yourself? Why are you killing yourself? Who told you that's the crystal? You can spike the crystal in your neck. Actually, who told you that you can spike your neck? The neck, you can put a needle in the neck and spike a track in your neck. You're killing yourself. When you're too young, look at your neck. Very long, I think, but you look at Sienzi, they are supposed to be a choba. A bolon to rent is this one, the Unga Kazelumut, Ogusene, Uyachoba, Abu Simisama Traxi, Gobuzela, Uyachoba, Unga cousins. A bolon, so La Amanda, who's a medical system operation space. A bolon, when a learned to accolade, I punching in La Waya Bani, was your fear now. I was telling Fusi Esugin and the Akulea was a kind of be born. And he's alone. Was in the to telephone which I saw. And he's alone who was our to bezo. I paid an abandon, we see the drugs, the because I can in goes. If Uchoba and Kalin, I will not the awareness, Ngalum, Alabama, Lucas and I am. I will not so you was in the skins, and I remember Ukon and Mutagin Tape in a biomutagin Onayo. I will not because most things are mother swing parasugo for no pillars sometimes. I see she's gonna die was no. But we will make sure that we're doing our best. I see we're going to die over us. No, we're not going to die anything. But we need the number again. None more about what is a number of a person that we will call it. Maybe there's any problem that's is going to come in. That's similar icon. But okay, keep us. Abungang say kumbula futhi lapha ngabanika emncane futhi ngabanike omunye ibhuti naye owaziyo ke ekhaya nowazi umuntu wami ngangithola nayidala yabo leyo muntu okuyena lo muntu wami okwazi ekhaya yabo hayi nangempela ke bangisobe ngomunye umsobo ke umsobo lo engasoba ngawo angubonanga nokuthi waqhamukaphi ngoba ngikhumbula udokotela eqhamuka nomsobo engithoba. Ngicabanga ukuthi umsobo oqhunywa kuwona lo yampethu ugesi ungishini nje something bafike bona phela balode umsobo lo usuke bazokujoba ngawo mase beyawufaka somewhere kuyona le ndawo le ngene umsobo susiyabo so umsobo ibona umshini bawudirector bona khona la bapressa khona ubona ohamba uyayihambela ngaphansi kanje lo msobo uya nje exactly la ukuthi uzojoba khona uzojoba mhlawumbe uzohlinza ngakhona uya ngalapho uzofika ukujobe khona ukuze kuzoba ndikindiki noma yabo leyo nto so cause mina ngoba kwakula emqaleni kwakumele umzobo ungishaye kephi la ngemumva yabo Samuel la emqaleni kodwa la ngemumva yabo leyo nto futhi base bayaqala bangijoba ngalomjobo lo kwenza ube ndikindiki hayi ngangaba ndikindiki yabo leyo nto baqawe leyo nto kuseyibo umjobo strong kanje walo mntwana ngabe ndikindiki yabo leyo nto maybe sibangijosa ngenalithi bangibuza babona ngami ngoba ngigcuma kuyakhombisa phela ngizubhlungu ngoba ngikwazi ngenalithi baseyibo Amanda you feeling the needle ngasi ngaya I'm feeling this yabo leyo nto aphinde angijosa kwesibili hayibo ngisayibo what you doing yabona useyibo ngempela lo muntu uyabuza ubuhlungu yabo leyo nto phinde bese hayi osisizame omunye futhi yabo umjobo yabona ukuthi uba ndikindiki bazame naleyo mjobo okwesibili baze bamix yabona lo munye nawo still malume baze badecide ukuthi bangishaya ngalomjobo lo methane pass out yabo leyo nto and then baphinde bakubuyise futhi ngawo lo mjobo loyo obuyisayo sikwazi ukuphinde ukuthi ubuyise mase beqeda ukuhlenza yabo leyo nto bangigcina sebengijobe ngaleyo mjobo ke lo wangenza nje ngapass out ukuthi nje like njengomuntu ofile yabo leyo nto hayi ke futhi baqale ke benze ke operation yabo ke bangihlinze so the time bengihlinza mina la malume labo dokotela laba mina la kube ngazuthi yabo leyo nto esithubeni nje yabo leyo nto ngimethene ukuthi zu into yabo engazuthi
ngilele endaweni enotshani yabo, endaweni enotshani obukhulu obuhle. Ingase ngiphaphama lapho, ngilele endaweni enotshani obuhle. Uma ngiphaphama futhi la ngigqokile nje kahle ingubo enhle yabo leyo nto. Khona ezinye ingubo zami eyisekhaya-ke, lezi ingubo yami eyodwa engingayithengele uma sasasonta-ke lapho ngisahlala ekhaya, ngisasonta isonto, ngisahamba isonto. So enye ingubo engingayithengele uma yabo leyo nto. Ingase ngigqoke yona le ngubo yami le yabo leyo nto. Ngisajabuliswa yilokho ukuthi ma ngigqoke ingubo yami engikade ngayigcina bengiswele ukuyigqoka mesihamba sesontweni, mina uma ugogo yabo ifamily yami yabo leyo nto isakhona. So hayi ngisajabuliswa yile ngubo le, ngibe ngithuswa yindawo futhi ngikuyona yabo leyo nto engivukela kuyona. Sayibo mina ngilele lana wawona ithafa. When I couldn't believe it, like seriously, I won't know. And the man papa la, he brings us to no bush, ngilele phila. Misi ngiyabuka akhomuzi indawo is like playing utshani all over. Ithafa lelo. Yabo utshani lo. Yabo lo. You nearly died. When I was busy looking at it, and I heard the voice calling my name, this voice was calling me by my nickname, Watali. This is my nickname, Ubanu Adam? Watali. Watali, yes, this was my nickname. Because Babu am so I says men Jalisa Boang Sus, because Swang Chuaga Cool, San and as you were. Tali, employing going bizango tali, if you talwak, and so many success Tali, so was a nickname we calling so we stipulate the same nickname what Amanda what telling Quanas. So Gia is a voice what Tali, and if I'm Gaila, this is a voice there, if we say Coquam, Coquam son, and was soon Coco 2013 Coquam. Angimi wabangu koko abo wabangangiboshiwe ngiboshiwe 15. So ngiyayizwa le voice ngibiza noma ngasiwa ivoice yakho kwami le yayizwa but ungakephi pho yabo lonto ngiyaqalaza sengize ngiyacasuka ngicasula ukuthi ivoice yakho kwami lo ngimemezayo angisazi ngishona ngakephi ngiyagijima ngishona ngala ngiyasaba futhi nokugijima phela lehlathi ngazi khona nikulona yabo leyo nto. Ngigijima ngisingize ngala ngilize ngathi ngibiza ngemuva futhi le voice yabo ngiphinde ngiphenduke futhi yabo ngibheke emuva akekho nje lokho lona ngisingiyabuka ngalapha ya sesarikwazi siphasinduka inkinga yabo lonto singenduka usitondolozele ngisayibongeke mina ugogo wami bengatondolozeli yabo ugogo uze wasona mina ugogo wami engatondolozeli. Ugogo ubani-ke lo uhamba ngenduku ngibiza ngegama lami ngenikname yami basi mina ugogo bengatondolozeli yabo basi sengiyekena lo gogo lo mina ngaba uyena ugogo wami phela ngiyamkhumbula ugogo yabo lonto ngiyafisa nje ukuthi ngiphinde ngibe naye ngimbone again yabo lonto ngihambe ngimbuka ngoba ngiza kuyena lo gogo ngiyambuka ngoba ngiza kuyena umile ngenduku naye kanje ngiyambuka sengibuka kahle sengibona ugogo wami ngiyambona nezibuko zakhe ngoba efaka izibuko ugogo yabo esontweni ugogo begqoka ingubo ezimhlophe emhlophe nesisele emhlophe nesiketi esimhlophe namabhoksi amhlophe ngabaphentikokuse ngase-brown sakucebezela ugqoke exactly kanjalo yabo lo engijabule ngimetane ngisuke ngethubane phela ngiyamgijimela ngiyamjabulela ngiyajabula gogo ngiyajabula lapho yena uthule ngoba ngiza lo gogo lo uyangibuka nje ngoba ngiza mina ngijabula ngimemeza gogo ngiyeza nje uthule nje akasakhulumi lutho yabo ngingakafiki kuyena umalume ugogo ngingakafiki ngisho kuyena wangazi sikhona umoya omkhulu umoya ozi umoya like sengikangakanani mina ugogo like angisi sengikangaka nje lesa sihlalo lesaya yabo singangani lapha nesihlalo nasisula lapha esihlalweni mina sengila kube khona nje umoya omkhulu umoya ohambe noma ngiphusha lo moya lo ngoba ngiphusa lo moya umphusela ukungimisa waphinde futhi wangimisa wona lo moya angiwanga phansi yabo lo ngisathuswa yilokho ukuthi angiwanga phansi kwawuyena ugogo angimazi ukuthi wafika nini la eduze kwami
yabo loo nto. Yabo ukufika kwakhe eduze kwami akakhulumanga lutho, kwamethane lo msize lo uphethe wangishaya ngawo la entafunweni la, wangishaya kathathu entafunweni. Okwesithathu sengishaya wasi buyele emuva, intayiso nje ngomvimbo wesithathu angishaya ngawo wasi buyele emuva. Yabo ngoba esibuyele emuva kanti mina ngala angisaphaphama, sengiyaphaphamisa sebeqedile ukungishaya i-operation yonke into. Yonke into basebeqedile ukungenza sekufanele ngiphaphame ngala, kuthiwa ngingasaphaphami sengithule ngiyaphaphama ihlobo. Kukhona ngisho nemishini le kubuswa ngayo umuntu mesefile, bezama ukungivusa ngingavuki. Kodwa sisingoma ugogo uyena lo wangivusa, ngazi ngala bese ngiphamba ngamitane uvuka kwami ngala ukubuya komoya, umoya masuphumile kubuhlungu mobuya umoya kubuhlungu ngale ndlela ukuthi angazi ngiyachaza kanjani ubuhlungu bomoya masukuthi bathi usuphumile umoya mobuya indlela engakwenzeka ngayo. Kuba ngazi ukuthi uyaphuma again kanti la ubuya khona indlela kuba buhlungu ngakhona ngoba ngagcina nje ngibuye ngithi emva kwalokho ngaphinde ngaquleka ngalala phansi. Yabo loo nto same time lapho imishini yabuya, imishini yakhala ti umshini abasebengichume bona wabuya ti uyakhombisa ukuthi sengibuyile. Inhliziyo iyapitha, ipitha ngamandla, ipitha ngamandla inhliziyo yami, ipitha ngamandla inhliziyo. Ngisho nodokotela lona-ke kwakuyena-ke owangijova ngalo mjovo lwethu yalukhuza sobe esekhaya lo intombazane ebona ukuthi uyena ongibulalile. Yabo leyo nto because kuthiwa icala udokotela ubeka icala ngikuphi i-patient sengazi kanjani. Yabo leyo nto sobe esekhaya lo dokotela bengasazi bezama bonke. Kwase kufike ngisho nabanye odokotela base bengekho boba-3 base ngapapha manje mina ngakusasa ngisungezwe odokotela abawu-7 eKingedwatsi bengizungezile. Kukhona ilabo dokotela laba abawu-7 nabanye ogogo abawu-3 abasontayo sise abagogo abaswele mhlawumbe uzothandazela iguli mhlawumbe khona ngaphakathi. Yabo leyo nobaba oyedwa umfundisi. Yabo leyo ngiphaphama nje mina bamile la. Yabo leyo ngesikhathi ngiphaphama because iqala nje ukuphaphama ngaze ngaphaphama mina ngakusasa ngabo-4 kwaku-4 exactly isikhathi ngaphaphama ngaso. Suthi ngasi ngiphaphama kwakade kukhona unesi wayekhona la ngilendlu le ngikuyona ngoba ngiphaphama. Suthi ngoba ngiphaphama lo nesi lo uyangithinta isandla bo suthi ngaleso sikhathi ngoba ngithinta isandla lo nesi lo umzimba wami like udumo. Yabo angikwazi umuva, ngingakwazi ukwenza lutho. Yabo but imini yami iyona into engakwazi ukuyinyakazisa. Yabo leyo nto manje ngisingezama unyakazisa mina ngifuna abone ukuthi yabo leyo nto ngivukile but ngiswele umuntu ozoza asondele angicaphe angiyise amehlo. Yabo kanje yabo mhlawumbe azovuleka amehlo ami because sengivukile inkinga sengivula amehlo. Yabo leyo nto ngasi ngakhona umuntu onganginceda angisiza. Yabo asamehlo ngesandla sakhe mhlawumbe kanje. Yabo amehlo ami azovulekayo. Yabo leyo nto ngilibele nginyakazisa isandla ngoba ngiyezwa ukuthi khona umuntu ola ngaphakathi uyacula lo nesi. Yabo uculela phansi kancane uyacula nje. Yabo leyo nto uyacula. Yabo suthi azabona ukuthi yena sengivukile bonani izandla zami ziyanyakaza. Yabo leyo nto ngithe sengiyamuzwa ayibo wanyakaza wavuka. Yabo leyo nto ngokuthi nje nobona izandla zami ziyanyakaza awabuka usephapheme doksa ngiyamuzwa mina udoksa bani. Yabo leyo nto umkhwanazi usevukile umkhwanazi agijime lo dokotela lo aze la endlini ngiyeza ukuthi wangena
is awake yabo yena lo dokotela ulinde ukuthi uzongiphica ngivulile amehlo yabo leyo nto asayibo she's not awake asithi no she is awake his fingers was moving yabo leyo nto ngibone nami okay that is something is wrong yabo leyo nto uma nginyakaza isimini labo bona khona ukuthi sengivukile kanti kwenzakaleni vele yabo leyo nto ngimbethane ngiphinde nginyakaza isimini lapho nginyakaza isimini kanti naye lo dokotela izosithatha isandla sami uzosibamba yabo kanti nami ngizonyakaza isimini ngaleso sikhathi angazi ukuthi babona sinyakaza isimini sebeyazi ukuthi if umuntu esevukile kusho kuyinkinga ukuvula amehlo yabo leyo nto susi etshela unesi ukuthi akagijima ngazeke ayosasa spray yabo leyo nto khona lesi spray susi esiphushwa kancane nje laphezu kwamehlo yabo leyo nto ya ispray leso sesokwenza ukuthi emva kwama-minutes nje amehlo ami ngizama ukuwavula kancane kancane nangempela ngasizwa lesi spray ngiphusa ngaso la emehlweni siyabanda lesi spray lesi siyamanzi futhi I can feel amanzi ehla nje ngasi ngiyabona loo nto ngiqale ngizame ngivula amehlo ngiyisa amehlo ngivula luyamnuku ngasi nje lela nje ngisaqala ngivula amehlo ngiyisa lala phezu kwami malume kanje langihaka lakhala likhalisa ukuthi ngiyaphaphama mina ngiyaxoka ukuthi sengalani angumuntu egibela phezu kwami yebo nani nje ligibela phezu kwami bo likhala ayibona libhadi phela leli no kumele kutholakala leli understand ukuthi njalo lapha ibo lapha yaplaza ibo lona lapha sekakabi yabo lonto singibuza ukuthi ayibo why are you sleeping on top of me and you crying like that yabo lona lapha sekakabi ukuthi ngisho njalo because mina I didn't know ukuthi kwenzakaleni yabo lonto bengazi ensingize ngixoxele ibona istory yayizwe lonto nami ngisixoxa istory ngoba ngibona abantu abaze bangixoxela ukuthi intenzeka kazi so base bengibuza nabo ukuthi Amanda kwenzakalani le time siqeda ukujova and we pass out what's happened next ngiyabatshela ukuthi mina I don't even remember ngijova kodwa ngibona ngadokotela mina phese umjovo yabo bahleke lapha yabo kuhleke yabo after that ngiyezwa nje suddenly awuzwakali ngisho ngiyena leyo mjovo enyameni yabo lonto uzwa ngoba usuphuma ngoba umjovo mina ngiyawusaba ayilebo kudlala ngawuzwa ngoba nje usuphuma nalithi yo bengijovo and then ngafika nje zwizimba ngazi ukuthi ngalani ngaphela kanjalo so sebengabuza and then wasebengiyabatshela ukuthi suddenly ngasi ngiyabona ngisendaweni eneklasi kanje ngiyabachazela istory yabo leyo nto babukane yabo bonke banikina ikhanda yabo leyo nto akhali lo mzulu intombazane yomzulu cabange unesi ikhali ngoba ngizwa ngixoxa le nto le yabo leyo nto ikhali nikini ikhanda bo ibukane nodokotela bo ngibona odokotela lo abanye odokotela bawuthuka amadoda bemthinta lo sisi unesi iqhawe ayiqhawekazi yabona nto ngisaxoxa lesi story ngisixoxa masese ngiqedile bathi yazi Amanda when you are already dead when you are a dead person Amanda you are not even here anymore bathene umchazele ngezulu bese kulonesi yabo lonesi usaba ngisukubuka ngoba usakhala yabo lonto so uyangitshela kuyakhala sonisithi yabo siswami umkhalazi empeleni basi bayakutshela ukuthi wena ubusufile yibo umuntu engakhala ngasiswami umzulu akithi wena angeke uze ungiqambela manje angeke uze ujoke futhi ngale ndlela leyo ujoka ngayo abajoka ngayo nami yabo ukuthi bayajoka ngale nto abayishoyo ngicela batshele ukuthi please you must stop it and futhi ngiyayizwa i-English ngiya-understand yabo lonto ngicela bakhulume nami yabo leyo nto angifuni umuntu ozolokhu engitobikela yabo leyo nto and ngiswe straight futhi ngibheka ngakubona ngithi please I don't need someone that is gonna just explain to me what was yabo sengidiniwe yabo lonto ngathi please just tell me yourself yabo lonto yes mina was already dead yabo because yeah you are already dead
You just come back from the dead. Your granny, she's the one, your granny that brought you back. It was a matter of spirituality and physics. And you must know, Amanda, that's what's happened to you. It doesn't happen like, it's not just happening to anybody. It happens, when it happens to that person, it happens because of the reason. It's because there is a reason your granny brought you back, Amanda. So they started to ask me about me, about what do I live with, who do I live with, do I have parents, all this stuff. So I told them, yes, me, I only have father left. But my father, he's staying with his wife. He married another wife long time. I don't know why he stay with my father and my stepmother. So me, I was staying in Trinidad with my granny. So my granny, she passed away. After my granny passed away, my other auntie, she sold the house, our granny's house, the house that we supposed to stay in, me and my brothers. The children, they don't have, they don't have any place to go. They only grow up in their granny's house. They demanded they should stay there in their granny's house. So our granny's house is not supposed to be sold, but our auntie, she make her son to sold the house. She forced her son to sold the house because our granny, she raised her son into a house was whatever. Ukuthi yena umuntu ambhala kumuzi umfana wakhe, yes, yabona. So even ugogo wamtshela ungavumisi uma wakhe Nceke ukuthi udayise lo muzi, ungavumi because lo muzi lo uzosiza abanye abazukulu yabo abanganawo, laba abangahlawulanga kanjalo yabo abakhulelela ekhaya yabo lonto. Because sibaningi, it's not me and my two brothers only. There is other children there who staying with their aunts, with the families that in their father's families that they are not like to stay there. Because of that, they don't have anywhere to go. Even auntie sold a granny's house, so they're staying there. So me, I just move away. But me, I ran away from home long time. I ran away from home when my mother passed away. This is when me, I just moved away from home. I left my two little brothers, Lindo and Jabulu, with my granny. But I was going home that time. I was usually go home, not like now. That time I was always going home when my granny, she was around. So after my granny passed away too, things started to change more. Because my two brothers, my other brother didn't know a father. My mother passed away without telling my brother. My last born, Zabulu, this where his father is, Zabulu, where he's staying, all the stuff, Zabulu. My brother, he only found his father after our mother's death, Zabulu. He searched for his father, on the phone, and he did. God did answer his prayers. He found his dead, on the phone. Manje kwaphelela phi-ke amandiya mayesethola ukuthi umuntu osesemgaqweni ongasekho ekhaya. And so I tell them all the story. So awubuyele kuzulu. They bangibuza ukuthi okay. Ezike-ke ngithi suthi ngabachazela ukuthi mina so angihlali ekhaya. Yeah. Yabo leyo nto. Mina ngihlala emgaqweni mina. Yabo leyo nto. So bona basuswe indlela engangiklini ngayo, yabo leyo nto ngifika, yabo leyo nto. So awuklini ungabonakali. Ngasiya ngihlala emgaqweni, phela ngiyageza, ngiyawasha. Yabo leyo nto. Basi okay, ngiqaleni ngihlala emgaqweni, ngabatshela ukuthi ngiqaleni ngihlala emgaqweni. Yabo yonke leyo nto, ingane phona uyitholeni kanjani? Ngabachazela ukuthi hayi ingane ngiyithole ngo-2006 khona la emgaqweni ingane. Yabo leyo nto babengane yami nayo uSikhosini nje, yabo leyo nto. But luckily babengane yami uSikhosini kubo ngangaziwa kaMashu. Yabo saya kubo bayayazi ingane kamnandi bamhlawulela umbali.
yabona ukuthi inkinga ayibanga khona yabo. So ngahamba kanjalo-ke mina ekhaya usengamkhomba lo nesi lo dokotela udokotela ekhengedwasi ngisangamkhomba ngisangamkhomba because into le yenzeke nini ngenhlango 2023 izolo into yayizolo vele 2023 yes ngenhlango 2023 le mhlawumbe ngo-October November. Kodwa mfowethu emva kokubuya ekufeni yini ongasuthatha isinqumo sokuthi ubuyele empilweni yangempela ngoba kuyabonakala ukuthi bakhona bakwembethe. Ngicabanga ukuthi namuhla umuntu ongakholelwe emadlozini uzoba nokunye ukukhuluma emva kwendaba yakho. Ngasini mina ekhaya umamncane umagcina uma Ntompusi usanda ngena emngomeni naye bekade udokotela. Bekade qeda ukufundela ubudokotela. Kodwa salindile umntwana wangena emngomeni. Kuyafana nje ukuba umelaphi wendabuko noba udokotela into eyodwa. Waye kuba udokotela kafana wangena edlozi lamkhulu. Bekade umama nje wengane mama umuzi. Wangena edlozi uyisangoma udwe uyithompoyi ubhema intsangu ikade engayibhemi manje. Yebo ngase ngiyafika nje ngaqala ekhaya ngezwe ngizwa kuthiwa umama omncane wanyamalala something like that. Lezo zinto zomngoma-ke ngahamba futhi isikhathi eside ngase ngiyabuya futhi ngase ngiyafona hawu umamncane sebuyile ngase singoduke nje ekhaya. Susi ngangisengizogodwa ngekhaya singakagodwanga lezo zinsuku kanti ngoba ngiphantha-ke nami indlela engiphantha ngayo emgaqweni phezulu emibili yabo kuzoba khona inkinga ezokwenzeka yabo lo umuntu lo engangihamba naye yabo lo susi uyafuna ukungisasa ngekani ngemoto yabo susi ngaphuma imoto ihamba yabo lo ngaze ngahuzuka yonke leyo nto yabo ngamtshela engasingeke ngakusasa kumele ngigoduke ngekhaya. Mhlawumbe ngoba bengisengizogodwa ekhaya ngangagoduka lesizwayo simsami ngakusasa nje kusawabona yimina ngagodwa ngayikhaya. Mase ngiyafika ekhaya umamncane nje nangu khona bengisi ngiyafika umunye ebusweni usede ebusweni paseke kabi yabo. Ngifike mina ngisesuswe lokhu kusebe umamncane ngisesuswe indlela engificeyo ngisebe umamncane seyisangoma ngempela yabo leyo nto ngaso-shocked. Isangoma lesi siyithompoyi siyithompoyi mamncane hayibo waze siphenile lekhaya hayibo ngiyasibona ngempela isigozo nasi iminyaka sibona hayibo nawa namathwasa waswasisayo agcwele umuzi akhona arawundi asonalena le asebenza usele-fiance ebithwasa beyithwasisa i-fiance yakhe le beyithwasa lakhe actually seli-fiance day about ukulobolana nokushadana yabo nje ngisadidekile le time yabo leyo nto like I was losing my mind ngale ndlela exakayo yabo leyo nto sangichazile nje umamncane ukuthi naye wami thana nje yakazi kwenzakalani yabo leyo nto wasusi indlela engichazela ngayo ukuthi kade labakhona vele ekhaya idlozi ekhaya into evele kade yabakhona le dala yabo leyo nto kukuthi kuphela sina siyingane besifihlelwa yabo leyo nto nanokuthi kumele sibafundise abantu mfowethu uyakwazi ukuthi uthi unaye umoya uyakwazi ukuchitha uphikise ungawuxoshi kodwa uphikise uyaphahlelwa wayengakwazi ukuqhubeka bewudokotela because vele kugcineni into eyodwa yikuthi lokho kwesilungu lokho kwesiZulu kodwa nawe ngaphi ngakho nje inyanga eziningi ziyibiza ngodokotela Dr. Banibani Dr. Banibani Dr. Banibani isuka phi lonto kahlahle nabo odokotela kodwa besiZulu laba abesilungu udokotela nenyanga into eyodwa umelaphi wendabuko uyakwazi ukuphebeka vele ngoba wayelandela icareer yoba udokotela wayengadokile isuka khona vele lapha ekutheni nisho ukuthi kuyena unayo into yokwelapha uyakwazi ukuphebeza kodwa uma kubonakala ukuthi ungena umoya uphahle ucele nje ukuthi hayi noma mhlawumbe wenza izinto uphothula uqede kodwa
ungahambi leyo ndlela uhambe le ndlela yakho obuvela ufuna ukuyihamba. Yeah no mfowethu isimanga se-episode lesi singafuni ukoniwa osiphe sona namhlanje ngiyacabanga ukuthi asikakakhulumi lutho ubusangikhela nje phezulu ukuthi kwenzakalani entanyeni yakho ngoba yona into yokuqala engifike ngakubuza yona leyo and ngiyabona futhi ngathi namazinyo kunenkinga wakho siya futhi nalapho ukuthi kwenze njani mhlawumbe ungaze sivali i-episode singakwazanga ukuthi ubani usisi ubani uvelaphi ukhulelephi ekhula kanjani because siyezwa nasekukhulumeni kwakho ubali indaba ezokuthi ubukade uhamba isonto zonke lezo zinto lezo manje ukugcina kuyahlangana sekuhlangana konke ngesikhathi kwase kukhona odokotela nomama bomthandazo nabafundi yabona manje sogcina singazi manje ukuthi yini yakubuyisa Amanda mina actually mina ku-Amanda wamkhonazi u-Amanda wamkhonazi Ndonga yes wasenanda ematendeni ngasemaromeni kuSiyazama Road ngikhulele khona nje enanda kakhulu wafunda pha amabanga phansi naphakeme khanya kokusi khona enanda iy'kole ezikanje lezi khanya kokusi ngala ubomzomusha ngala ngasuka ngala ngasusa ekhanya kokusa ngayiswa ngala emzomusha kodwa nje i-primary yonke yabo ngala ekhanya kokusa ngasuswa yini ukuthi ukulwa bengila kakhulu esikoleni yabo lonto angazi ngisakhula ngakine-enga kakhulu i-enga engangayazi ukuthi yani because ngangikhula ngangazi ukuthi but always ngifila like ihlezi ngicikeke enhliziyweni sometimes ngiba right sometimes ngiba ngicikeke muke nje umuntu wenza into encane nje like yabo lonto and kwakhona lapho abahlekayo yabo ngisayingane kwakhona ingane ehlekayo yo ngizogcina sengenza izinto ey'rongi yabo and ngakusuke kusuke benginamandla lawo esimangaliso ukuthi bengingabambeki yabo leyo nto ngisho nomisi bengigcina sengimlwisa so ngamuva-ke ekhaya kulesi sikole sangala ekhanya ukuthi ngisho emzomusha so emzomusha ngafika khona ngoba ngasikhona kunomoya uright engiphefumula kusona lesa sikole kunomoya wangala ekhanya kokusi yabo leyo nto ekhanya ukuthi singangiphefumula ongekho right kodwa ngala emzomusha ngafike nje ngaba right ngaba down ingane zakhona ngayifica like ngasile hlobo njenganami yabo nayo yabo yes so ngafunda khona-ke mina ngagcina ka-5 esikoleni umfazi ukubhala igama lakho usuwuthisha wakushiwo njalo usuwuthisha ngagcina ka-5 esikoleni ukhishwa yini manje esikoleni ngikhishwa kushona kwama esikoleni yes kushona kwama esikoleni ngangistruggle kakhulu so much ngangistruggle kakhulu esikoleni sekushonile uma yabo ubuye sometimes kwasulo zesikole kubuye ngabe ngazo like uma mncane lo ngimshiwo mamncane lo ngimshiwo utata boma umdala yabo susi babengazwani benoma but ingxabano yabo kuba ususa sisayingane thile singayazi yabo leyo nto so leyo ingxabano yabo susi uma mncane yena ingxabano yakhe noma wagcina esekhiphelwe nakuthina yabo leyo nto ingane yabo leyo nto enthile uma uze uyashona nje yabo leyo nto actually umanje susi uyena uma mncane ne-husband yakhe uyashadile nayo uma mncane uSithembe ashadile nayo ngoba uma mncane uhlala nje uhlala khona lapha eNanda nayo uma mncane area 1 area 2 wakhe nje uma mncane siyakubona lapha phesheya nasiyakubona nangaphesheya kagogo yabo besikwazi ukubona khona yabo kanjalo yabo because noma siyakhona sithunywa khona besihamba nje ngendlela sihamba ngomfula sibele umfula singele siyakhona kanjalo ney'ngane zakhona nazo ngiy'vakashela ugogo bey'suka sehlezi sibele umfula zize kagogo so nje umana-ke susima mncane-ke ne-husband yakhe babengazwani kusukela kudala sisayingane singakazi lutho nathi yabona into babeyibanga asiyazi kuze kube manje ukusina babeyibanga phasi kwabo yabo leyo nto
base ugogo wagcina engasiphoqanga kakhulu lesi story. Base ugogo wakagcina nje ngimuze ngixoxela ukuthi umsuka waso ukuthi i-husband yakho mamncane yayimshaya yayimhlukumeza kakhulu. So uma wami wayehlezi emlwela ugogo we-husband yakhe. Yabo uma wayehlezi eshaya i-husband yakuka izayilimazi yabo leyo nto. Yabo wayesayilimazi ngale ndlela yokuthi uma naye phela esulela usisi wakhe angithi. Yabo leyo nto. Like at the end of the day usisi wakhe yabo leyo nto uzongishintshela futhi uma ayigcinile. Yabo leyo nto kungasiwo umuntu omubi uma yabo. Ube nenduku noma wakho? Uma uyena beswelulela umamncane kumuntu. Futhi le nduku othi unayo isuka khona kuma wakho. Angazi iyona nje ingxabano kodwa nje yamani mamncane. Ukusuma usisi wagcina selimaze i-husband yamamncane ingalo yakhe ingasasebenzi ngoba insini nawo ayisebenzi. Base uyasebenza khona lapho isebenza khona yabo. Base ingalo yakhe nje yaba paralyzed. Yabo leyo nto. Waze nje wacaca ukuthi uyambopha. Husband yakho mamncane yambopha uma. Yabo laba baze bebona khona ukuthi hawu noma mncane isho sinayo vele yabo. Ilana kuma iseboshwe khona umamncane nje seqale seshunqa yabo ukuthi uma yabo leyo nto ngaze shaye indoda yakhe i-husband yakhe kanje azayilimazi ngenxa yokuthi nje ulwela mina. Wawu sonke sesikhathi ukubona manje lokho isimshaye kangaka imbeko blue ayimvala amehlo enzani emphula amaqakala. Ubona manje lokho ngoba lakhe semphelela izingalo. Yabo leyo nto ngizodlala nengane zami. Lo muntu uyasebenza mase ngilahlale phansi angasebenzi ngenxa yakho noma siwudadwabo. Yabo nje itori nje yabo. Unenduku uma wakho? Ya uma ubenenduku sonke. Benenduku uma ngoba nasi besimshaye bagcina ngasashaya ngamswazi nengane ngoba nasi nginosisi wami bengimlama. Uma besiba 5 bekudululo mdala owashona ngo-2006 kube usamke washona ngo-2008. Mase kuba yimina kubo lento kubo Njabulo. Yabo so mina nosamke nje uma besimshaye ubona isipinga samaqupha-ke manje yabo leyo nto. Ngikhathele phela lokhu ngishaya ngalolu swazi lolo. Yabona ukuthi angisafoni plus uma bengidane akukhelele akhe iy'nswazi lezi ey'qinile zesihlahla sagwava ayibophe phezulu tri kanje ayihlanganise kanje. Zibuhlungu-ke iy'nswazi uma uzoyihlanganisa kanjalo ungase uyayiluka. Yabona ukuthi ngishaya ngayigcina ngigcina sengibamba lolu swazi. Yabona uma la kubuthi meke wayibamba induku wamithana yabona ukuthi hawu usufuna ukulwa-ke manje athina zonke bengifuna lokhu-ke mina. Hawu ngibele ngibhizi la ngifuna umuntu engizolwa naye mina. Hayi ngitshela ngididele semsami hayi bo ma ngiyadlala. Hayi bo ma ngiyaxolisa hayi bo ma ngibambeke ngephutha hayi bo. Hawu ngibamba hawu ngisho izona ziba izandla-ke manje Jesu baby. Kuthi ngamadolo ngixolisa ibhata athi hayi woza sukuma. Woza angeke uzubamba induku kanje bamba uziqinisa nje amandla amangakaqhamukaphi. Hayi bo mina ngizala ngaphela ingane namandla amangaka intombazane. Hayi ngifuna ungizwisise angibonisiyo uma thola ukuthi ngempela enhliziyweni nami ngiyafisa ngempela yebo lo nto vele sengishaye ngayo ubuhlungu ngiyabuzwa. Yebo lo yazi umama wami kodwa lo umama onokuzala amantombazane aqinile abafana banokuthamba banjani abafana bakini? Bathambile Njabulo nje hayi. Njabulo nje thina ikhula besisitabane lesinanga sitabane la. Ngoba intombazane ukugela nje umbona nje kodwa sengcono-ke manje ngoba sekhulile semdala yabona ukuthi akasekho njalo ibhasi nje uphansile manje-ke. Ile nto obona sele intombazane iyodlala ngayo lo uyophuswa ngekhala lo uyoshawa futhi yabona onke. Hawu ulindona-ke nje intombi nje ifunzi intombazane. Umuntu esifazane nje ngimfunzi umuntu oshaya umuntu esifazane angiphundile ngamanzi abilayo ngenjeni. Mhlawumbe bese ayikho-ke le nto le seyibona into ngeke uzobe nayingane wena ngeke uzobe nabhasi athi hayi ngiyoba nayo kodwa nje ayi kungcono ngiyithole isithisizi nje ngazi ukuthi ngiyelokhu singikhomba ngomunye ngo-7 la singiqiqiza singishaya. Awuyibume senengithi ma abafana banjani laba ungcono-ke ulinto kodwa nje hayi Njabulo
Uzakulo manje sekhulile amantombazane ngangayisasingayitshela amantombazane kuba into ayithandayo yabo noma ngabathandi phela sabuka abashitshana isadlale ngawo amantombazane alale nawe kodwa intombi unayo uthanda ukuhlala namantombazane actually kakhulu kunabafana yabo ublom umfana actually but akablomi nabangani bakhe ubloma kakhulu namasheli straight yabo uzathi njena angcono amantombazane kunabafana njengoba nami ngithanda ukuhlala nabafana namantombazane yabo mina kungcono ukuhlala nabafana namantombazane nendaba yabo naye ke size kungcono kabuhlala namantombazane yabo lo amantombazane ayixoxela ayijikela kodwa nje ngobumnandi hayi bo what the fuck kodwa ngobumnandi phela into mohle namaboys ngixoxa ngendaba zokudlala ibhola in osangidlali ke ibhola mina ibhola hayi bo kahle bo wathanda ngicabanga uyabona kodwa uthi lokhu lokuthanda ukulwa kwakho kusuwaphi nami ngikhule ngishawa nami ayokulwa bengikuthanda kakhulu esikoleni nami bengishawa balukule bengishawa kakhulu uqinisa isandla ndukweni enganeni kuyayilimaza because phela uma usizophumelwe nezinye izingane akusekho right lokho yes ekugcineni nje ngempela iqiniso lisho njalo noma ngakuthiwa wena uyayimela into yakho awuyena umuntu odlala abantu kodwa egameni lokuthi wena ngaso sonke isikhathi into ephambili kuwena ukulwa kunokucabanga because omunye uthisha ngathi sengilwe kakhulu ihlezi ngilwa wathi we professor uyazi ukuthi ukulwa kusekugcineni kokucabanga ingakho abantu beqala bekhuluma ongasazi uzothina vela kahle usephelele ukuthi uzothina shutha akusekho kunye ukucabanga zokusho so wathi wena uma kuyikuthi wena ukulwa into eseduze kuwe shutha wena ucabanga kancane manje uyazi yabona le manje indlela engigwala ngayo angazi kwenzakalani mina ngingasho ngithi yabo kwashona usisi wami yabo usisi wami sangibe siclose kakhulu kanje yabo lonto because isikhathi esiningi uyena omunye umuntu kakhulukazi obethanda ukushayana yabo lonto so bengilwela kakhulu mina usamke yabo manje ngimbonela nami ngizogadla sesihlanganyela naye ibhathi yabo lonto so nje uyena umuntu ongijwayeze nje yabo lonto kuba nesandla kakhulu kusekuba nesandla because thina ngisho umuntu osukela uma abo kubona mesisakhula neyingane ekhaya omunye umama nje ezathi kwasekhaya yabo okukhisimusi masithi bafuthela ingane amabhelunde zonke uma yabo lonto bayifuthela amabhelunde uma zonke ingane bayinika yabo lezi ngomakhelwane nezasekhaya yabo susi ingane le yala ingezansi kaSindi ingane yaSindi nje angisho yabo intombazane nje isikhulile nje kunasi yabo usamke esindala ngubani ubesenengane eziwu2 ingane yakhe kulezo ingane leyo ikhona ekhaya nenye ayimsiswini asishiyeli kusasa le ndaba ngoba isidla amaningi esakeni already babukeli igama lami ngoprofessor ngoamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sabhe umthetho mangenze ngiyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu luchungechunge le how I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 siyacela ke mawuqala ukuba ingxenye yalombukiso bhanyabhanya cindezela usubscribe button ucindezele nebell siyacela abantu bejoine nemembership ukuze izokwazi ukuthi uhlelo lukhule lusize nabantu esingakwazi ukuthi sibasize ekugcineni bafowethu i-episode yanamhlanje i-episode eyisimanga nengicabanga ukuthi iqukethe izinto eziningi sibonge kodokotela abaseKing Edward nonesi baseKing Edward ngokuba neqiniso ezimpilweni zabantu kangangokuthi ngisho umuntu kuthiwa akasekho usesengcupheni ukuthi kumele ahambe emhlabeni kodwa bona basale ngapha ngemuva bekulwela ukuthi abuye emhlabeni siyabonga kakhulu engathi nje bengangakuyeka lokho ngiyafisa ke mina ke sihambe siyobona lo dokotela umbingelele mfowethu ubonge umxhawule simshuthe simmekele ngisho nezwe abantu abanjengaye mfowethu siyabadinga kakhulu ezizweni sethu ngakho ke bafowethu sizobuya no part 2 kusasa naye uAmanda uqala bengithi ubhemile ubulala kakhulu no vele bengibhemile awudlayi sengibhemile basi angeke besime ibhemile aboyithingi khona ngisuke ngibhemile ya vele ngibonakala ngathi ngizolala ngathi inhlobo ngeke ngize ngilale nangebhadi never no ayisibongile bamkhona yebo ngiyabonga nami